Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kabudokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kabudokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kabudokotela. Siyabingelela babudokotela babesizwe babojabulile. Mfana umhlenje ngikhehla mlungu namhlanje sithatha ithuba kolesibili sise 19th floor dark room studio number 1 sinomela phenda buko la ubaba uMageba. Mageba sibingelele khehla. Babudokotela sibingelele nabo bonke ababukeli kwiBabudokotela TV. Yakhala le ndoda ethethandana ifuna ukubuya ithe amaphepha ase right. Ngithi naye Bayeka kancane. Kodwa abashutha balapha endabuko abaningi ababuyanga nje le ndoda ihambile. Yabona phela kuyinkinga ngoba usafunda ngithi lo khona manje kuzoba nzima. Yaphothana yakho njani ugcwele? Hayi, kuyaphushela. Abantu abanye abafuna uzoshutha kuwena. Bese ngakabe nabo kangaka kodwa ke umuntu ofuna ukuzoshutha hayi. Wamukelekile ukuthi eze ufona lephi inamba mfuna uzoshutha kuwena? Abafuna ukuzomarketa kuthina bafonela kule number 0783170554. Uzothi omunye hawo. Kanti uzone channel yakhe. Manje babudokotela kasabe uzomthathela ama-client uzophinda uthini lapho. Into ekhulunywa vele babudokotela. Azuma umgade lo muntu lo. Uphuca abantu lo. So nje hayi. Umuntu nomuntu babudokotela uba nezindawo la ementorishwa khona so akuyona into esinenkinga yayo thina leyo. Because baningi abantu abasoke babudokotela be-advise ukuthi abavula ama-channel bawavula abahlula ke along the way. Ayesingena emsebenzini wethu. Kodwa usakhona kodwa noma uqhahlane nje useyiso. Hayi khona kudala. Yazi kunzima kabi ungenalo ikhwe. Siyahlezi sifuna ukwazi kuphi ekhweni lakho. Noma bona moto kodwa nje bezilonga kuphi ekhweni lakho. Yeah. Sinandaba nemoto yakho sifuna ukwazi kuphi ekhweni lakho. Khona usengakusho ngeSalam Musliman. Babudokotela abantu abaningi babe ne-confusion kwiSalam Musliman. Ngicela ukucacisa lokho. iSalam Musliman okwamanje lise kuyi-prom. So umuntu sesiyakwazi ukumnikeza lona ngo-4.5. Then wena uthatha u200 rand uye kothenga ngawo esitolo ekseni. Thenga ngawo esitolo bese ubuya nawo lo 200 rand ufike uthenga ngawo wonke bese ubuyele ekhaya. Mawuyele ekhaya sobe sisiyachazela ukuthi yini ozobusuyayenza ke ngala mafutha eSolomon. Aluwona u200 but u200 ufanele uyospenda esitolo. Hayi usho ukuthi wena lo 200. No. U200 wona lo oyiSalam Muslim. Yes. Okay. Woza kocela emgedeni. Uthini kubantu emgedeni? Kunabantu babudokotela abathi mina ngithanda ukuthwala, mina ngithanda ukuthatha izinto lezi ezinye izisabekayo inyoka nani but ngiyafuna ubucebi. So lo muntu siyasithi asondela emgedeni afika kwazi ukuthi acele lento ayisuke eyifuna. Uzophuma iphethe futhi. Lapha emgedeni azekhelwana azobuya nazo sezimlandela ebusuku. Cha, akeke abuye uzothi phela ngilonga lapha emgedeni manje indoda sengiphupha lento le. No, angeke azabuye nazo uzofika nje akhulume acele lento ayifunayo. Sikhona isigubhu sabathu emgedeni. Sikhona babudokotela. Isigubhu sabathu ake asingena egcekeni usibumela nje ngaphandle. Usihamba usimbele entabeni noma kuthi uhlala eflatini uyakwazi ukusithatha. Because uzosithatha yosona ufike usimbele nje entabeni. Wenze ngalelo sike sokutshela ngalo sikhale emva kwalokho. Ispray samasoka it has been upgraded. Uthini kubantu? Ispray samasoka babudokotela besenza ukuthi uthandeke. Kodwa manje umuntu mengafuna umgenqe bongeke uzomgenqa. So ke njengamanje sisithe ukusithi ke enzele ukuthi umoya wasifutha ezandleni. Wamthinta nje ehlombe noma wamthinta noma ikuphi kodwa la uzomthinta khona enyameni. Hayi uzokubuza ukuthi ayikhona iBNB ekhona la idosi. Uthini uthi unesifutho senhlanhla abantu abeze no 1500 osifunayo. Kunabantu babudokotela athi umuntu la ngihlala khona ngikwazi ukusebenzisa umuthi ngenxa yokuthi kusindisiwe so kodwa ngiyafuna ukuvula into zami. La umuntu sithi akasondele sizoveke semfaka esifuthweni
emva kwalokho aphuma izinto zakhe zi-right agoduka ekhaya kungabonakali ukuthi khona into ekade eke wayenza yonke into ayenza lapha iphelele lapha ayenze iphelele lapha kuthina. shaya lo muntu osekuhle ukukhathazile empilweni ufuna ukuthini nawe Babudokotela kunabantu ofika avoid uphume ngala akulandele uphume ngala akulandele kanti njengamanje sekuyaboshwa umuntu uzothatha isibhamu uzoboshwa. So thatha umuthi babudokotela uze nesithombe sakhe sithi kumthatha simbeke endaweni yakhe nje angaphinda akaphinda kukhathaza angaphinda kukhathaza. ikhona ikhombo yokugembula ungadliwa sikhona ufuna ukuthini bani Kunabantu babudokotela abaspend 20,000 50,000 ekhasini kodwa abuye ngaphethe lutho. Thina sithi phatha nje only 300 rand uhambe ekhasini uma usuthathe le khombo le ya ring ne necklace ubone ukuthi imali ozobuya nayo. lento yayiringa kuyona amasathanisi Akuyona yamasathanisi angiyazi nokuthi yini. isichaza nga-60 Babudokotela isikhomo sika-25 sike sabatshela abantu sathi sosimisa kancane ngenxa yokuthi besalinde amafutha khona sebuke sesiwatholile-ke isikhomo so-25 sesikhona kumuntu osidingayo abazoba baningi abantu esobanika ngenxa yokuthi amakhehla awasinikezanga ama-product anele abazoba baningi mhlawumbe sonika abantu aba-5 lesi sika-60 lesi sika-60 babudokotela kumuntu osidingayo kufanele asondele asikwazi ukusiposa kufanele eze and ezinye zezinto ezenziwa khona sizokwazi ukuzikhuluma la akeze yena noma phone. Yeah. uhlanya lwemali uhlanga lwemali ngisho mina ubani bekubhalela la uhlanga libhalela ngeke ke uthini bantu Babudokotela kunomuntu othi imali ngiyayibamba iphunyuke noma ngithi ngiholile kodwa ngibona imali engasekho ngazi ukuthi ngiyenzini. Sithi lo muntu lo akathatha uhlanga lemali babudokotela enzele ukuthi imali akube yiyona efuna yena hayi yena kube uyena olandela yona. Thola nje uhlanga lemali then imali ize kuwe. lento siyinika ama-slay queen iyagcatshwa enye iba ibhangela ibhangela ubhala nje Yes. ubhalelwa balani Hayi so siyibhalela. ibhalela Yeah. sizolibuyisa belikhona Ngcono ngibhala ngeSingisi. okay khuluma uthini kuma-slay queen Babudokotela kunabantu la osisi laba abama-slay queen abasebenza nje ngokuthi basebenza ngokuthi bahle. Thola ukuthi uzohlangana nabantu labantu ababroke bodwa. So thola leli bhangela uzohlangana nabantu abanemali. Uma iphethe imali, uma uthi uphethe u50 kwi-account yakhe, ulifakile leli bhangela noma ugcabile ngalolu hlanga, u20 uzoshiya kwena. Garanti uzoyisola sesekhaya athi ayibo le ntombazane ngiyinike kanjani le mali, kodwa u20 uzoshiya kwena. ake sibuyele lana anginangena nabantu abafuna ukuhlaba ama-slay queen imnandi kodwa slay queen Angazi ke sithela kahle. bedawo nje lanto ngathi ushiblika nje ngifuna sibuyele lana nasi sikhwama ngithuswe lento ukuthi lesi sika 60,000 asisiniki umuntu oyigwala akungigxili lapho yini why usho njalo Babudokotela lesikhoma sika-60 uma uyosilanda kufanele uyosilanda emgedeni. And uma uyosilanda lapha babudokotela kufanele ukhulume nabanikazi baso. So kuye kufanele ukuthi uzitshele ukuthi into engifocuse kuyona inhlupheko enginayo okunye nokunye ngikubeka eceleni. Kodwa ke asibulale umuntu asinqomi umuntu ukuthi nje kuphela uma ngabe imithetho yakhona masisasenza abanye abantu bayathuka. ngifuna umkhulu sikhulume lo msebenzi wakho uma yabona umuntu walesi umuntu umtshela Yeah. umnika into umtshela kodwa imizophinde ibe isithwalo umtshela lesikhwama semali sa60 awunabo ukukhohlakala okukhona egcineni njengokuthi umuntu onesibindi abe nesibindi Babudokotela kulesikhoma sika-60 kuyenzeka uthola ukuthi omunye umuntu mhlambe uthi ufuna ilokhuzana istimela samanzi. So naso futhi sikhona kuba kuyinto ethi ngokufana. okay kukhona isikhwama sika60 Yes. kukhona ubaba mkhulu Baba mkhulu yini inyoka babudokotela ake sesilungise spelling. Enye into eyenza ukuthi lento igcina ingabasebenzela abantu ile ndlela abasuke bayibize ngayo mase sithi umuntu hey mina ngizofuna inyoka because phela igama lithi inyoka lishisitha manje uzokusebenzela kanjani baba mkhulu uma usumbiza ngesitha kwena. okay So umuntu mayefuna nje uyasho ukuthi mina ngifuna ukuthola ubaba mkhulu then emva kwalokho siyamenzela simnikeze and uzomnika futhi lento ayifunayo uzomnika kakhulu mefuna ubaba omkhulu umali bamkhulu khehla lapho asidlali uma uyefuna ubaba omkhulu $100,000 100,000 nje khehla uyafika sikwenzele amasika khona bese emva kwalokho uhamba nawo hayi ukuthi kuthiwa
uyophalazela la bese iyavuka Musiyabo umsangana nento hayi umsangana nje. hamba naye Hayi umsangana nento hamba umsangana. naye ufike umbeke la umbeka khona wena wabona inkukhu lezi nkukhu zamaqanda ikhiqiza amaqanda kuba kanjalo ke Sinike inamba kehle. inombolo esithola kuyona 078 3170 554 Baba Dawutelo baba Sizo baba Jabulile siyabonga. Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke nawukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kababudokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi, kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kababudokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kababudokotela.